bese kuba ihawu awusuka madoda yazi yayo inkingi ihamba nomgobo wakhona ake ngikucaciseke lokho lo msila lo noma lo mgobo lo akuwona wesilwane salapha eSouth Africa iimportiwe lempahla le iqhamuka ezweni elikude kakhulu engena kulidalula ngegama amen bese kuthi ishoba leli akulone lenkoma angikhumbuli khona okwabona inkomo eneshoba elinje ishoba leli lebhubesi laphesheya lamabhubesi amhlophe amen ukuthi ishoba lenkonkolo siulayini ke thina waseshowe sithi ubaba umshumayeli nasi isihlange sithi akagiye ngaso namhlanje Zitsha uma umshumayeli kuthiwa ingubo indlela nje umfana bamkhona kulibani wabi zitsha abanye umkhokheli nothanda umshumayeli uzovela abanye yedwa uhlale wedwa nomkhokheli ekhishini ubona uzosuka ekamerweni nobuye ekhishini uthi ubani abangwele mabasakhona ixesha makukhona isipho nesiplayina sisondele loku umndeni waphansi ungayifweni bathi mkhokheli amathempeli ngwabale ngasekuqale nasondela ikhanze ithempeli la isondela konakele manje ulwandle nalo lusondela Lephumleni eMelmont ngiyayibona ikhona Lephumleni eMelmont isikhona bahamba nobaba umenzi umphangeli wenkosi iphumleni isikhona hey chef nishaya nihambe niye phambili emva kwabantwana basecollege khona abantwana abathunywa umama umkhokheli sicela besondele emva kwabantwana basecollege abantwana abathunywa umama umkhokheli isiguqo sabantwana naso sikhona khona isiguqo sabantwana sicela sibe sondela naso abantwana basecollege la basondela
Osamakhaya. Besicela ukuthi abazokumaya kahle abantwana bami njengoba bebhizi beseva abantu kodwa umlayezo engicela ukubashiya nawo kulo msebenzi ongakabawenzile ukuthi ngoDisemba bazothola inkomo. Umthandazo esesiwenze ngoDisemba ukubonga uvukanathi ukubonga ukuphila nokuthi sicele unyaka ozayo osuke umuhle. Kulokhu umshumayeli ubethe uzobaphekela ngoba mina ngibaphekela ngonyaka odlule. Umshumayeli uthe uzobaphekela bengicela mina-ke ngoba bebezopheka nje mhlawumbe ishebo bengicela ukufaka inkomo. Abazokwenza ukuthi bahlise kahle njengoba namhlanje kade besebenza kanzima kangaka. Ngisho bengehle namhlanje ekhinkini. Ngisho bengephuza bangakhali uDisemba uyeza. Kodwa sekusinqumela i-date bese bezolanda leyo nkomo. Ngithi ngiyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi bancane ngeke nisabe khona lapho. Kodwa phela ningavakasha ekhinkini. Amen. Ngivumelekile kodwa okwasekhaya nje kuncane. Hayi futhi-ke sokuhlalele omunye oseceleni kwami ukuthi akhiphele inkomo yesibili. Mina sengiqedile kodwa ingane zami leyo. Oma bami Nkosi yami base bazongisingatha ngithi ngiyabonga kakhulu oma bami Nkosi imbusise. Angibazi mina ukungibusisa kodwa umyazi ozongibusisa. Ngibona nje umphathi wami semsebenzini senginamahloni ukhenela umncane Nkosi yami ukuthi akina ukwazi ukuba khona. Ngiyabonga Mpangazitha ukuthi usihambele. Bese ngigcina nemindeni-ke emibili. Umndeni wabakhathi ungiphathisa ngosizi awusekho umndeni wabakhathi ubaba ukhathi kuphela ngingafika ngizogana ngafika abantu bebaningi kodwa ena ugcine esayedwa sengisele naye benginabashana-ke bese kuba-ke abantwana bethu labakade besilethele iPlasma TV. Yikho ngikhalela kakhulu ngoba bengazi ukuthi kanti bayasithanda nabo. Sihlele sizama ukuthi sibakhombise ukuthi siyabathanda uthando bangakutholi ngaphandle bakuthole ekhaya. Amen. Bengazi ukuthi nabo abantu bayasithanda. Umndeni wabakhathi-ke esesinawo lo kaDolana. Bese ngibonga kakhulu umndeni waseManqayeni u-anti wami esisele naye u-anti wasemzini. Sisele naye nomzala bese ngibonga umndeni wakwaDlodlo nawo ubukhona bese ngithi nje egcineni maduba amahle niyazi-ke nini asilahlane angazi nangilahla asilahlane bese ngibonga umndeni wakwaZuma nawo ungaphe ama-respect ngithi nje ngicela ungabashiyi nabo bonke-ke ebebekhona besihambele ngingakwazanga ukubabiza ngithi nje sibonga kakhulu uNkulunkulu wasephakamile angikhumbule angibusise ngiyabonga. Cha bangcwele bese kuba ihawu awusuka madoda yazi hayi inkingi ihamba nomgobo wakhona ake ngikucaciseke lokho lo msila lo noma lo mgobo lo akuwona wesilwane salapha eSouth Africa i-importiwe lempahla le iqhamuka ezweni elikude kakhulu engena kulidalula ngegama amen bese kuthi ishoba leli akulone lenkoma angikhumbuli khona okwabona inkomo eneshoba elinje ishoba leli lebhubesi laphesheya lamabhubesi amhlophe amen Ngithi ishoba lenkonkolo siulayini ke thina waseshowe sithi ubaba umshumayeli nasi isihlangi sithi akagiye ngaso namhlanje
Cha banqwele. Bese kuba ihawu. Awusuka madoda yazi yayo inkingi. Ihamba nomgobo wakhona. Ake ngikucaciseke lokho. Lo msila lo noma lo mgobo lo akuwona wesilwane salapha eSouth Africa. Importiwe lempahla le. Iqhamuka ezweni elikude kakhulu engena kulidalula ngegama. Amen. Bese kuthi ishoba leli akulone lenkomo angikhumbuli khona okwabona inkomo eneshoba elinje. Ishoba leli lebhubesi laphesheya lamabhubesi amhlophe. Amen. Uyithi ishoba lenkonkolo. Siwulayini ke thina waseshowe sithi ubaba umshumayeli nasi isihlange sithi akagiye ngaso namhlanje. Abaqoqwa bonke abaphathiswa besu lenkosi ngokuhlukahlukana kwamahlelo akhona ababusi bezwe omakhelwane amabandla akhona ibandla lonke lamaNazaretha ngiyabingelela egameni loNyasi. Cha usekhulumele umama ethi ifambele oh no hayi usekhulumele no qedile angisafisa ukubambelela sesihlale kakhulu abantwana abahle basesizweni bangcile abantwana ababephethe uhlelo ukuthi ngibahlose ukuxolisa ukuthi khona abangakwazanga ukuthi ba-acknowledge khona ithuthwane zethu zosuku ezisijoyine umsebenzi usuvele usuqhubeka ngithi ke anginemukeleke mhlambe eniyathola ngwemukeleka ngaseqaleni cha umkhandlu wonke kaNkulunkulu ngizothi nje ngezwe lodwa ngiyabonga inkosi izisibusise sonke.